namazwi ami awenze uyafanyiswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indawo phezu kwedwala. Ngayithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga ngokuba yayinesekelo iyidwala. Yayisekelo iyidwala. Kodwa yilowo nalo owenza lowezwa la mazwi angawenzi uyafanyiswa nendoda eyisula eyakha indawo phezu kwesihlabathi. Yayithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, yawa, kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi, izixuku zamangala ngokufundisa kwakhe, ukuba wayebafundisa njengonamandla, kungenjengababhali babo.